Amahubo 112. Haleluya! Ubusisiwe umuntu omesabayo uJehova, othokoza kakhulu ngemithetho yakhe. Inzalo yakhe iyakuba namandla emhlabeni. Isizukulwane sabaqotho siyakubusiswa. Ingcebo nemfuyo kusendlini yakhe. Ukulunga kwakhe kumi phakade. Kuyabaphumela abalungileyo ukukhanya ebumnyameni. Umusa, nobubele, nokulunga. Umuntu omuhle nguye onomusa, otshelekayo, esekela izindaba zakhe ngokulunga, ngokuba akayikugudluka kuze kube phakade. Olungileyo uyakukhunjulwa kuze kube phakade. Akesabi imibiko emibi. Inhliziyo yakhe iqinile, iyethemba uJehova. Imisekile inhliziyo yakhe, ayesabi, aze azibuke izitha zakhe ziphansi. Uyaphana, uyabanika abampofu. Ukulunga kwakhe kumi kuze kube phakade. Uphondo lwakhe luyakuphakama ngodumo. Omubi uyakubona, acunuke, agedle amazinyo akhe, abesephela. Isifiso sababi siyakubhubha.